Yakhetha inkosi yakithi mhlini ngokuphakama unyawo phezulu. Bantwana bokukhonza ushembe unyawo phezulu. Njengoba lo mntwana okhulumayo owakamanqele walungoma. Amen. Bantwana bokukhonza uThixo sihlangene ngosuku olukhulu. Kumbe ngabe wonke umuntu lapha endlini inhliziyo yakhe uyayijabulisa ngoba sikhifuna. Sikhifuna ukudala komNazaretha. Kulonyaka 115 years Thobombela ngapha ezweni laseNtabazo. Sikhuluma ngokuzala kweNazaretha, asikhulumi sikhuluma ngoNazaretha. Amen. Sikhuluma ishobo wathi kanjani ezweni. Bambala kanjani obaba uNkulunkulu. Ngoba lezi ndaba ziyadingeka. Thobombela ngapha ezweni laseNtabazo neNazaretha. Amabhunu ayekemvimbile emuza utshena wenzani lapha lento yenzani. Wayise wazibombela ngobombela wafunga ngehlala. So hayi wakhona itata wathi yabona letata mangabe letata sihlokele lobu kungaveli ezwini letata siyawubona siyaphela konke lokenzeke abaphela ezweni letata lezi siyawubona bazibese siphendukile. Ujele manje besentabazwe sasiboni itata siphendukile. Lashembe sikhuluma ngaye webaza uNkulunkulu. Yabona sikhuluma ngamakhosi amahlanu. Amakhosi mahlanu. Amen. Njengoba sithi sithi namhlanje uKristu uNazaretha inhliziyo yakho ibe njengoba kade umkhifuzi athi December. Uyenzi namhlanje ebholekeni sibuke sipheke kamnandi siphekojeni sidle kamnandi sidle abakhetazi ngobani sibungeza into enkulu evela ezulwini bonkosi. Asikhona umhlaba. Ubombela ngenila ngaphezulu laKwanongoma. Sekukhuluma indaba yomgcini lapha. Ubombela ngaphezulu laKwanongoma. Wayifika wafika ibhula yayingani obudala kuthiwa kunesomiso lelo lizwe. Kuthiwa manje abasenkosini lahlangana ikhulu zezwe laNongoma zawumbika eGombela khona indawo lapha ngakithi okuthiwa khona iseqedeni abanye bazobabaya leyo ndawo. Thobombela wayefika kuleyo ndawo wawuthobombela umbikela ikhulu wathi hayi namhlanje ngiyacela uthi bonke abazona impundana abawele kushila wele ngoba khona ikhona enkulu ezayo. Hola impula. Toda mata tu impula. Ya bisineta impula. Ya bisineta. Lana mata shomu uNkulunkulu. Lo shembe sikhuluma ngaye siyamanga from 1910 until now. Ushembe